Okhulumela amaphoyisa esifundazweni uBrigadier J Naika uthi bathole umbiko ngabalisa abahamba ngezimoto ezintathu abenza ubugebengu kule ndawo. Kodwa bakwaze ukuthola eyodwa yezimoto njengoba ezimbili ziphunyukile zabaleka. Abasolwa batholakale nezibhamu neziqhumane kanti babefunelwa amacala okubamba izimoto ezithwala imali kusukela ngonyaka ka-2021. Our operations are intelligence driven, and we received intelligence that there was a group that was coming into this area to commit a house robbery. Lesigameko silandela esenzeka ngesonto eledlule lapho kushone khona abasolwa abane okuthiwa bebedubulana namaphoyisa. Amaphoyisa asamile ekutheni abasolwa abasala enkundleni babefunelwa amacala okukhokhisa osomabhizinisi imali ngodli eThekwini. In every incident where suspects are killed, the families always claim that the victims are innocent. And he also indicated that there hasn't been any case where he is aware of where people actually voluntarily come and hand over family members that are criminals. Ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uthi nakuba nesiqiniseko sokuthi amaphoyisa enza umsebenzi wawo ngendlela efanele uma ebhekene nabasolwa abasuke bedubulana nabo, kodwa amacala anjena aphenywa yi-IPID.